Futhi ngale magama uchaza ukuthi uvele utalwa uslow learner. Yebo bhuti, ngitalwa ngi-slow learner vele bhuti. So futhi Yeah. ka grade 1 labo thishela nabo mistress bebaphatha kanjani? Bebabona ukuthi uslow learner bokunjani? Bebabona bhuti ukuthi ngi-slow learner isikhathi seyongifundisa bebede vele. Bebethe bhuti. Yeah. And bosidinga. Yeah, bengisidinga isikhathi sewuthi bahlale nami phansi bangikhombe konke lapho ngizama khona nanoma ngihluleke. Ngayimagama bhuti bokufuna ngaba abazange bakuyekelele. Ufuna ngaba baqhubeke nawe njalo njalo. Yebo bhuti. Bona bayekelela bhuti. Yeah. So ungichazele bhuti ukuthi esikoleni ugcine kabani? Mina isikolo ngaqeda 2022. Yes. Yeah bhuti. Okay. Yeah. So bokiphi grades? Bengiku higher certificate. Yes. Ngaphuma nayo bhuti higher certificate. Yes bhuti. Yeah. So awungichazele bhuti ukuthi like ekhaya njengoba ungaka so bhuti baphatha njani or even nabo makhelwane or la emangweni la uhlala khona nakhona bakuphatha njani bhuti? Bhuti ngakusho kwami bangiphethe kahle bhuti kakhulu. Yes. Yeah, bangiphethe kahle kakhulu. Bangihlonipha nje labanyenti bangihlonipha bhuti. Yeah bhuti. Bhuti nami ngiyakuhlonipha. Yebo. Phela wena ngibhuti man. Yebo. Ungumnakethu. Yeah bhuti. Yes bhuti. Ngiyakuva bhuti. Yeah bhuti.